Inhloko netinwele kumqoka kakhulu ngoba tinwele timele ludumo, i-glory yemzalwane, imele i-glory la enhloko. Futhi ngula ufakwa, ufaka khona, ufakwa i-crown khona, whether you are a king or a queen, i-crown ifakwa enhloko. So uma kugangeka inhloko, dinengi tinto takho leti letibekako ngenhloko. Be careful ukuthi ngubani lokwenta enhloko. You must be careful, you must know ukuthi ngubani lothinza inhloko yakho. One day laba sebentela Sathane bawukufakazele leli kusho. Be careful, kuthathwa ludumo lwakho, kuthathwe ama-promotions akho, kuthathwe nje tinto takho letiningi ngehloko. Uma sowugangeke ehloko, ayikwati i-crown kuhlala uma ihloko seyingekho. Each time uphupha kube khona lokwenteka kwehloko, watch out, kukhona lemele bese uyakwenda. Kunjengokuphupha udla, kusiko konke kudla loku naseveli likamoya. Sathane uyapheka bese kuba ne-food poison, kube ungadla, before you know it bese ufaka ungenwa sifo lesithile lobonga naso, usithole ekudleni. Futhi ekudleni kunema-covenants, kunetivumelwano leti bese setiyenteka. Be careful. Ngiyedlula nje, but sitawuphinde sibuye. Let's give the Lord a big hand.